Ifinyelele emaphethelweni iNgqungquthela ethathe izinsuku ezintathu yokuqoka ubuholi beEFF. Namhlanje umholi weEFF oqokwe ngaphandle kokuphikiswa wethule inkulumo yokuvala iNgqungquthela. Ngosuku lokugcina lale ngqungquthela umholi leli qembu uJulius Malema ubeke kwacaca ukuthi wonke umuntu kumele asebenzele leli qembu. The ANC took the votes from us in 2019 and we even lost the wards we have won in 2016. It means you are sleeping there in Ekuruleni. If you know what is good for you, from tomorrow you will do the right thing. Kanjoba kubheka ukhetho lohulumeni basekhaya la ngo-2021 leli qembu eligaqele ukubusa imikhandlu dolobha emkhulu kuleli. Someone must still explain to me why Limpopo province performs the way it does, because the people of Limpopo are looking for the EFF. But Limpopo is not giving us what we want. Umalema uphinde wagcizelela ke ukuthi leli qembu angeke likuseke ukuthengiswa kwezinkampani zikahulumeni. Ngimanqoba mchunu kwezindaba zeSABC eNasrec eGoli.